Kufa awunamahloni, awubiki, awukokoti, usithatha singacelanga, singalindelanga, baningi amaphupho bengawafezanga. Ngikhuluma nje nanamhlanje kusekhona abangavukanga, abangalibonanga elanamhlanje ilanga. Sesikhala mihla namalanga, sikhihle emathonzi kanti wena ukhathala usizinenyembezi. Wena uthatha konke, awukhethi ibala lamuntu, awukhethi imvelaphi yamuntu. Omncane, omdala, omhlophe, onsundu, ohluphekile nocebile. Sesibonga ilanga uma liphuma sisaphila ngoba sesiphila ngethemba lokuphila ukuze sikwazi ukuqhuba insuku zokuphila sisaphila. Injabulo sekwaba imvela kancane nemindeni isiyiphila ngokuzila. Ngikhala ngalabo bathatha besafika emhlabeni bengakaboni lutho empilweni kanti bona benzeni emhlabeni. Ngikhala ngalezi iy'ngane oyishiya zintandane zisencane kanti zona uthini ngazo. Ngikhala ngale mindeni oyishicula iminzi edamini lendlala ngoba uthatha abondli bamakhaya. Ngikhala ngokuqatha kwenyembezi amasonto insuku kulandelana ngenxa yokuhamba kwabantu emhlabeni belandelana. Mhlabathi nawe ngikubeka icala ukuphakamisela phezulu ukufa kufunza thina sesaphenduka ukudla kwakho kwimihla imihla kodwa wena awusuthi awunona awudeli noma usugunya inkulungwane zabantu ngosuku olulodwa. Yihayi le nkonzo ngimi ngaphezu komhlaba la ngaphansi kwalo kulela abangani ihlobo nokhokho. Ngiphakamisela amehlo wami phezulu entabeni nasesibhakabhakeni lapho usizo lwami lafela khona. Ngibizwa wena Nkosi. Ngithi Nkosi iphefumlela ngaphezu komhlaba uxosha inxushunxushu neyigigabi edala udweshu nexaxala ngoba naku nempilo siyasixaka. Ukufa nomhlabathi namathuna sekuhlangene ngathi. Kufa awunamahloni uthutwe the poet usonkondlo ngamandla enkondlo bathi ngimbonge ezinkondlo mase ngiphikisa zona isale iphikisa.